Nganza kwethu umoya wami uphansi, inhliziyo ziphansi zibuhlungu. Phela nganza kwethu kwenzeke isimanga ke namhlanje. Kusho ukuthi ke sibukela ke iManifesto ke le ka President we-EFF uJulius Malema uJuju. Futhi ke ingqweleke yakhuluma ke lapha stage ke hayi yakhiqiza ke idlala ngolimi idlala ngenkotho yasithembisa ke ishaya ithembisa cha ithembisa sazenzile ke ezinye zazo iqambile ezinye zahlekisa. Ungahamba leli video ke le engcine ukuyiposta la uyizwele nawe. Sekwenzeka ke manje ke igilo sekwenzeka isimanga ke phela manje. I-President ye-EFF iyakhuluma stage khihli. Ngoba nje amafinyila lawa khihli amafinyila. Livele kancane ekhaleni lehle ifinyila. Lizilothi ne emlonyeni liphume emlonyeni lithi ne kwiMic le yakhuluma kuyona lisoye kwiMic lithi ne emazinyweni lithi ne emlonyeni. Hawu President kwenze njani nje ngoba uyaphila hawu sephenduka ihlaya ke manje ke abantu sebethi hayi cha uyinkinga ngezomculo utatazelisa indoda kuze kwenzeke isenze sifana nalesi abanye baze ke sibembiza ke ngendlondlo yamafinyila. Kungiphathe kabi ke lokho mina ukuthi hawu le manifesto kade ngiyibuka nje le moment ngithema ngiyibona ngayeqa ngangayinaka kodwa ngithe mase ngingena ke inkundleni zokuxhumana ku Facebook hawu naye President ye-EFF iyatrend naye President ye-EFF iyatrend iveza amafinyila. Sengithi ke nawe ngiyakuletheleke uyibonele ukuthi ke bekwenzakalani. Our women must be 50% in procurement. Our women must be 50% in administration. Our women must be 50% in